Ayiphelele mfethu awuzi. Imina wethu Shumilezinsizwa umfana kaZobholiya mntaka namazobholi bovu ikhaladi libovu ibhuni. Ulingu ndandathi yefana lento ngithe ngiphuthume ewindini bavala ngathi ngemnyango bahlisa amakhethenisi. Ngithule ke manje ngumfana wesivalo ngiyababa. Namanje usenje uye lo mbhemu kaNokwanda. Nokwanda ungitshela ukuthi ungithanda kanjani. Yema wanza kanje ungithanda kanjani. Alumngama ufundile kodwa kanamenasi akananhloni uyachwayithe uma ikhuluma nami akangenzi indoda akayaleka akananhlonipho abantu ngenza ama baking ngobaba umchuno wejuluka obaba umzwakhembule kube nama projects akeceleni engiwenzayo yabo ngale kokuba uShumilezinsizwa. Yes. So injalo indaba mfowethu. Ngiyakhumbula nje mhlambe mangizokubekisela ngomunye unyaka ngake ngayo performa eMelmot kwathiwa kumina ngiyoperformela ukuzipromote. Yeah. So mangehla ke stage lo muntu engangihamba naye mangehla stage ngiphuthuma ukohlala eQuantamini esasihamba ngalo besathi angilifuni artist eligcogcomayo ngicela ukuthi uhlale phansi uzihloniphe hayi nami ngithatha lawo magama ngoba phela ubaba mdala. Yabo kanti uzothi sabuyele emuva bese kufika enye indoda izobonga kumina ethi ayishumulezizwe ngiyabonga ukuthi ufikile wazoperforma ngizokwazisa ukuthi sinikhokhelile imali engango 50,000. Kodwa leyo mali ayikazi ifike kimi futhi kwakufanele siyolala ehotela ngikaze ngilale kulelo hotela ngalala nje kwemenye imizi yangakhona emakhaya. Savuka ngomdoko kanjalo ngabuya ngeze egoli ngaphiwa nje 100 rand yabo. So izinto lezo ezivamisile ukuthi zenzeke njengoba athi nje one word it describe umfowamolo. One word. Ay ube uchwepheshe. Chwepheshe. Ube uchwepheshe incitha buchopho. Ngendlela mina engambuka ngayo from a distance. Yeah. Ngoba ukuthi ngiunderstand lento music ukuthi ifika nemessage ngizwe ngaye nokwazi ukuthi kunomaskando okwazi ukubonga umama ngikuzwe ngaye nokuthi kube nalobuciko bokuthi uma ekhuluma akhuluma amagama noma efuna into ukuyiqondisa kodwa ayimbathise kahle ingafiki isinqunu komunye umuntu yabo. So ezinye zezinto engayithanda kakhulu enginethemba ukuthi nabahlaziyi bomculo bayothi ngelinye ilanga mabeyibuka lento bayibona ukuthi salahlekelwa yiqhawe kubaba uBhekumusi. Yebo ngowakhona ngempela futhi ngokuchaza ngelinye ilanga hayi namhlanje ya ngokuchaza hayi ukuthi ungathi mhlambe mawukhuluma ngoShumilezinsizwa ukuthi ngaphesheya kothukela ibhenanyana ngelinye ilanga ngiyomangala mase ngitshela ukuthi mina ngahlahle ngobani mhlawumbe umfana wami hayi lutho uyaphaphalaza. Yabona mfethu ngiyithanda zonke uma ethi silapha Nkosi silapha Nkosi siphansi emhlabeni amanzi nabila yobaba muhle umhlaba nezilingo zawo siyalingeka senze lokhu senze lokho thethelela baba ungabali silapha Nkosi silapha Nkosi silindele ukuthethelela awubaba silindele ukuhlanjululwa ngobukona wethu kuningi emhlabeni zona zethu azibalwa awubaba nami uyangithethelele na